Uwe logaqela udadewethu. Abakutshelanga ngami? Uma ngasuka umuntu ehlukumeza udadewenu, uyakucabanga lokho ukuthi kungaba buhlungu kanjani kuwe? Uma indoda inodadewabo, hhayi oyedwa, abane bonke pho. Leyo ndoda enjalo ayibulala inhlobo ubuthongo. Yonke leminyaka lena mina ngilalo benyoni ubuthongo ngenhloso ukuthi ngigade odadewethu. Uma ingakabikho insizwa eyiqotho engayigansela odadewethu mina ngisho amabele uqobo lula abazazi indebe zami. Uma nje odadewabo behambe ekhaya kuze kuba bayabuya ulokhu ezibuza nje ukuthi kazi bathiwa izaphi labakhona akekho noyedwa seke wabahlupha. Imicabango enjalo efikela insizwa enodadewabo bebani no DJ kalibona edlalayo nje. Ngizokutshela lento kokugcina. Kusukela manje ungaphindi uyezwa ulandele ingane yakithi le. Funa ungithembise. Shono. Onke amandiya Onke amandiya angabafowethu. angabafowethu. Amantombazane onke emhlabeni Amantombazane onke emhlabeni angodadewethu. angodadewethu. Ya. Unenhlahla ukuthi ungithole ngeneme namhlanje. Hamba. Mana. Abantwana abancane akumele nakancane bekhale. Omamatheka. Okay? Mamatheka. Mamatheka. Mamatheka, eh? Yeah. Hamba. Hawu bhuti, ngathi ungithethise kakhulu nje. Umfana nje omncane. Kunani phoma emncane? Yonke lento kumele beyifunde esikoleni. Manje buka, ngeke asashela ntombi la esikoleni. Ngeke asashela. Udla makenathi futhi. Asancipha kangaka futhi. Ha? Awadlanga, uthi awadlanga kimi. Mina ngilokhu ngithi ngibekela umshado kadadewethu imali, wena uyawadla makenathi, he? Uma indoda izola nentombi ezine, iyazi ukuthi ayikho inkomo yobuthongo. We, we izwani ke lo. Wena uyazi kahle ukuthi ngilalo benyoni ngenxa yodadewethu. Surya. Ufuna impuphu ewu 50 kilos. Babu, woza. Yebo bhuti. Ufuna ithi ugogogo kafulawa, hamba uyilanda. Yebo bhuti. Kodwa ngifuna ukuyikweleta. Hey, shh. Ngeke usithole esinye isikhathi sobuye ukhokhe. Imigomo yenkampani le. Sura kube khona okuzamayo ndoda. Oh, sakutshela nje ngesikwazi ukukweletela. Surya. Ngiyifunela umshado kasisi wami ndoda. Ungathandana ephuzwayo. Hayi lutho, khuluma. Manje bengicabanga ukuganisa udadewethu lomdala. Ungangitholela isoke eliqotho? Awukhuleka. Oh. Noma ngabe ubani omtholayo, uqinisekise ukumazisa ngesimo sakithi. Ngoba ngoba ngifuna ukuganisa udadewethu ngokusebenzisa ubuqili. Bayofika kwethu, bangibangisa umsindo. Seke kwenzeka phambilini. Angiyena umuntu omsindo mina. Yilokho nje. Ungakhathazeki wena, ngizokutholela umuntu oqotho ngempela. Ulwesibili namhlanje, ngiyakuthembisa lokho. Ngalunga lokho. Ini namhlanje lwesibili? Aha. Ayisobuye sikhulume mina nawe. Engisasho ngani ukuthi lwesibili? Papi, wozalana. Kwenze njani? Usura wakho usefikile. Manje wenzani vele lapha? Ufike la usokhanyisela odadewabo. Ilami lokuqala elathethu. Uthisha ufunde kakhulu. Fanele uthole umkhonyana ofunde njengaye. Ingakho eqale ngaso. Lesi sesibili sadanuki. Uyabufela ke loyo vele obesidudla. Ngakho ukuthola umthwalo wakhe nokuqinisekisa ukuthi unomnyeni oqotho kumele kukhanyiswe leli lambu lesibili. Lokho kwa finance minister ke. Ngikhuluma ngosisi wesithathu ke. uRaju ke loyo. Bamphathisa kwesicela kulowa muzi uphinde ube umama. Ingakho ufanele ethola umkhonyana azomphathisa kwendlovukazi. Isibani sakhe ke lesi. Lesi sesine esasi sokugcina ke. Ngisho ubhagi yakhe. Kumele ufunde kakhulu, afunde aze ephumelele. Ingekho lesibani sesine. Usebelayithele bonke amalambu odadewabo. Kodwa yini yena engayilayithelanga elakhe? Ingakho ngize la ngizomlayithela ilambu. Auntie, Surya? Uya ethempelini? Yebo. Ngisuke ngizilile ngalolu suku. Bengithi ngizofika ngizothandaza. Ngale kwalokho uTuja naye uyabuya edolobheni. Uyabona uma efika ngeke ngibe nesikhathi, yikho ngila. uTulja uyabuya? Futhi ubusesestopini kumanje. Ngithumela imoto ukuthi iyomlanda. Okay buka, ithi ngihambe ngiyokhuleka ngokushesha bese ngiphuthume ekhaya. Yazi? Yo, dada. Eh? Kwenzakalani phakathi kwakho noTulja vele? Ngithi awungitshele mfowethu. Yini le kwenza umoyizele kangaka mangabe kuphathwa igama lakhe vele? Yebo, uTulja phela unjalo. Igama lakhe, ubuso bakhe, imvelo yakhe nje. Isimangaliso. Ngempela. Uyazi ukuthini? Ini? Babe ngichwensa ngase ngisewumfana omncane nje. Bethi uTulja lo umkami. Bethi mase ngimdala ngizoshada naye. Ngaqala ngaba nenhlansi yothando lwakhe, ngagcina sengimthanda ngempela. Ah kodwa ngiyabona manje, ngeke sikwazi ukuganana mina naye. Usewudokotela omkhulu wasemadolobheni. Mina ke ngihlalela emakhaya ngisebenza esitolo. Angisoze ngafika ezingeni lakhe nje mina. Hey cha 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 cha, utata yakho kanjalo. Yazi unakho konke. Bonke oNkulunkulu basemva kwakho. Hayi ufana nje oyiqhamukele esitolo sasemakhaya. Nentombazane eyifundele emadolobheni. Yebo. Bazoba nobudlelwano obuhle kabi. Iyona kanye. Hey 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 hey. Ungaphuthelwa izethembiso. Njalo ngomsombuluko kuya kulesihlanu ngo6 ntambama khona lana on yours truly zizonke sisonke DStv channel 169.